Okay, pause and stop. Sanibonani. Bomboso abashisana lokhulumayo umpostoli ebandleni leHoly Bible nophiwe futhi umsebenzi wokuthi abheke ibanga leHoly Bible. Namhlanje ngithanda ukuthi sikhulume ngesihloko esithi uyini ukuphenduka. Ukuphenduka ukushintsha endleleni zakho ey'ndala ojwayele ukuzenza noma ukade uzenza ukuphila umuntu. Ukuphenduka ukukhetha indlela entsha ofisa ukuthi uphile ngayo, kungenzeka kube indlela-ke enhle noma indlela embi. Ukuphenduka kusho ukuthi uphendule i-lifestyle. Bazi abantu abangani bakho sowusijikele, bazi abantu abantu ojwayele ukuphila nabo sowusijikele. Ukungabajikelanga kodwa kube kuphenduka kwakho endleleni obukade uhamba ngazo, kube kuphenduka kwakho nasey'ndleleni obukade uphila uzenze. Ukuphenduka ukuthatha isinqumo sokushintsha indlela endala wenze indlela entsha. Kuyafana wena ukuzalwa kabusha. Lithi iBhayibheli phendukani-ke ngobubuso wezulu ususondele. Okungukuthi-ke ukuphenduka kweBhayibheli ukushiya izinto noma ukushiya izolo noma ukusuka ey'ntweni ezinto okade uzenza bese uyaphenduka wenza ngendlela enhle. Uma ngabe ubone izolo eziwu-10 bese uyashintsha uba nezolo eziwu-8, zimayiseke izolo kusuke ezinye izolo kuphenduka. Uma ngabe ngokuqambama uphenduka ungasawaqambanga ulwele ukuthi uwumuntu okhuluma iqiniso. Asiphenduleni makholwa, asishintsheni endleleni zethu ezimbi bese senza indlela ezinhle. Inkosi ikusizwe lapho ekhona. Amen, amen.